uManqele ube ngumculi kaMaskandi wesibili ukunyathela KwaKhethomthandayo kulandela ukukhothama kwesilo samabandla. Ngesonto eledlule omunye umculi kaMaskandi uThokozanilanga waba ingxenye yamabutho ayezobhonga emswaneni njengoba uZulu eshonelwe yilanga nje. Namhlanje uManqele ephelekezelwa abamele ubukhosi baseMdletsheni, isishabashekisa zamasiko ngizwe emchunu, ulayishe eqonsayo inkabi eyizihlabathi eyokhala KwaKhethomthandayo. Uchaza kabanzi ngesenzo sakhe. Sizwe sakithi silimele kakhulu. Angikwazanga ukufika ngelanga lokutshala kweMbube lapho kuphele khona wonke amabutho ifunda ngifunda. Ngenxa yokuthi ngangikhulelwa yisalukazi esingizalayo singaphathekile. Kodwa ke ngixolisile kakhulu lapho. Kodwa namhlanje ngithe angivele ngithola ithuba ngokuhloniphekile. uManqele uthi akwenzile akazenzeli yena kepha kwenzela igama lomculo kaMaskandi. uManqele ufika KwaKhethomthandayo nje namhlanje usuku olukhulu lokuhlanjululwa kwamakhosi.